my Tululu, you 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 my Tululu. Act number 5, section number 105 in the Court of Love. Uthi uma ngaba ecela uthando, mnike uthando ungamshayi ngebhande. Alright. Igama lami nguthina Isibongo Wadlamini. Bathi thina simple best Mr Solution. Umfana phansi yadinga santom isikhosi somthintanyoni. Ngibhena nyawo. Namhlanje uhlelo nesithi khona umjolo eroundini ngaphansi kwasebukhosini media. Sibhalelwe ubafo la usezomhlanganisa nenye intokazi. Angafunanga uyichaze ungichazela ongathanda ukuyichaza wathi soyibona khona. Alright. Uthi usichaze ukuthi uzena uzohlanganisa ini nayo asazi kodwa ngathi manje sizothola phambili ukuthi uzohlanganisani nalentokazi le ngoba vele mina as Mr Solution anginalo ulwazi oluningi kepha umuntu ophethe ulwazi oluningi ubafo osibhalele cela ngisize njengamanje sami sekubafo osichaza sonke istory sangena babulini bami ngibathandayo namanje sehleli naye yana ubafo uyena osibhalele asifisa semhlanganise nalomuntu afisa ukukhuluma naye namuhla umuntu omdala yaphila futhi ngiyaphila futhi mina igama lami bafo uthina Isibongo Wadlamini kodwa ngazakhuluma Mr Solution bafo ngubanele igama mfowethu ngobanele bafo ngamhlongo ya ngibhalele nje umjolo waseroundini nje ngoba ikhona intokazi kuyayigeza inhliziyo yami manje ngithi ngizofuna usizo ngoba sekuyonakala manje ngifuna ukuzazisa kuyona umsebenzi wethu vele obafo umjolo eroundini thina sisize lapho kumele sisize khona mfowethu sibula la kumele sibulale khona bafo yabo manje ngichazele kabanzi ngalentokazi ukuthi uyazi kanjani nokuthi yabona nje le ntokazi lena kwakuyintombi yami ngani yabo into kanjalo kwakuyintombi yakho noma yintombi yami ngani wakho kwakuyintombi yakho okay sure manje abasekho manje nami yasuke yangigeza le ntokazi ngenye indlela nami engayazi ukuthi ingeze kanjani yangithatha nje manje ngakho ngizengafona nje umjolo waseroundini ukuthi awuzongilekelela ngizazise ngentokazi manje wona bafo ngamanye amazwi uzothatha ama leftover umngani wakho singayibeki kanjalo kodwa injalo bafo injalo kodwa singasho kanjalo ukuthi ngoba yona igezi ingithathile nje ukuthi yalimpela nanjalo nami ngiyayidinga nje ukuthi sibe ndawonye hayi bafo mina mfowethu angifuni ukuxina kakhulu ngembuzo yabo ngizocela nje mfowethu ukuqale ngibuze la ukuthi na unayo umuntu osana naye hayi lutho ungamphiki bafo mekhona ngisho ukuthi khona khona manje kuba buhlungu masethula esebona le episode le athi abheka bomphika phambi kwethu nezwe libuka hayi ngimbize emhlophe hayi akho lutho mfowethu kaphela alright hayi Mothi akekho usho ukuthi uzoqala uthando lusha nama leftovers omngani wakho. Alright, kulungile bafo. So ready basimlande. Alright. Babukele emakhaya. Izithandwa zenkosi, izithandwa zami. Ubafo Banele. Utheni useready uthi silande usisi lo athi asibulandele yena azokhuluma naye. So bengicela ngisize manje izithandwa zenkosi. La uhleli khona uma uhleli embedeni umdla eTexini noma uhleli iphi banoyini whatever uhleli khona unganyakazi funa sizo sonke istory siphelele babukeli bam lapho la nihleli khona nje ngenithanda kakhulu seyimi lo Mr Solution umjolo eroundini bafowethu sizwile uhlangothi lukaBhoti uBanele sesihleli manje nosisi simlandile naye azozizwela lolu daba lolufika noBanele uthena yena ulizwa kanjani noma ulamukela kanjani
Sesami, uyaphila? Ngiyaphendla nto. Ngiyaphila. Mina igama lami nguThina Isibongo Wadlamini kodwa ngasokhuluma uMr Solution lo. Ulohlelo ekuthiwa umjolo eroundini lo. Mina ngikhuluma nobani? Khuluma noLuyanda. uLuyanda. WakwaNtshangase. Luyanda Ntshangase. Yamazi ubhuti lo ngapha. Ya ndiyamazi. Mazi kanjani? Nje umuntu engiqhela umbona like eroundini okanye eshop kanje. Siwa ngandawonye vele kanti. Ya ngasho kanjalo mara not esitrateni esiyi-1. But niyabonana. Ya. Umazi kanjalo nje kuphela nje ayikho enye into omazi engamasela yona. Ichomi yomuntu ebengijola naye. Ichomi ye-ex yakho. Yeah. But then sometimes when ndifika ehleli naye yabo xa ndifikile ndombona nje into kanjalo. Uyigcini i-ex yakho? I think last 3 days like edlulileyo. Ube naye? No, nje nathi besibane estrateni. It's not like okanye besisonke kanjalo yabo. Alright. Bhuti omdala. Naso-ke bhuti. Awuphefumula phezulu manje bhuti omdala phela sesiwenza umsebenzi wethu thina samlanda umuntu othe ufisa sikulandele yena. Nje uyani nawe abangibiza Mr Solution for mahala mfowethu. Ngiyalungisa ngiyadiliza ngenza konke mfowethu. Sibonge ngiphinde ngibonge lapho mfowethu ukuthi uzongilethele nje le ntokazi enguluyanda nje. Ngoba ngiye ngasho-ke kodwa uyaphila-ke kodwa leya. Ngiyaphila njalo. Ungathi ngoba kukhona amakhamera nje ngibacelile nje umjolo waseroundini ukuthi size sifike nje la entweni kanje ukuthi uzozazisa nje ukuthi khona into engihluphayo nje singihluphile ngesikhathi eside nje angazi kazenzakalile lento enyoni yabo. Ngasho ukuthi uyisela manje yabo. Kuya ngami nje ngabe ngivulele. Wachazeka. Yachazeka ukuthi uyisela. Ngitshontshile inhliziyo yami yabo. Kuyibona ukuthi ngalesa sikhathi kwakungafiki ukuthi manje ngikusho ngoba umuntu wamngani wami kwi-ex yakhe sekunende isikhathi esikanje. Ungavumi ukuthi ukhe ukuphazamise baba. Manje uzokuphazamisa ngempela manje le ndaba esixoxa la ijule kakhulu. Ujule kakhulu le ndaba esixoxa la ungavumi ukuphazamisa lokhiye wakho. Manje sekufika esigabeni sokuthi ngikutshele ukuthi ngizizwa kanjani ngawe ngoba manje hayi ngikutshontshile inhliziyo yami nami ngifisa nje empilweni ukuthi sibe ndawonye ngamilanga. Manje konke engahlanganike la. Uthi umngani wakho ube ex yakhe. I mean uyi-ex yakhe. Wena futhi uzothi umuntu womngani wakho. Nami lento ngifuna uyiva ba. Which is which exactly? Life. No, bengishola ukuthi wayeyimuntu. Oh right. Sure. Ngiyaqonda ngoku. Manje ngoba engaseyena umuntu womngani wami eseyi-ex yakhe. So ufuna ungena ngoku yini? Ngoba phela ngomhlonipha lokho yabo. Ungamehliseli isithunzi sakhe No. esijongo nawe engaphandle. Nami ngiye ngathi angilindi ithuba elikanjena ukuthi lifike ngize ngibhodle kuwena ngikutshele ukuthi ngikuthanda kangaka. Yena uyayazi lonto le. Uyayazi yena. Into angayazi ngoba ngikulethe la naye kodwa manje sezoyazi. Ngoba manje sengihlulekile manje ukuzibamba. Ngoba sekufika isikhathini esikanjena ukuthi ngikutshele ukuthi ngiyathandwa nje ngiyafisa nje ukufika nje emagcineni lapha akomhlongo ukukikize nje ukulifaka iphinifu bajabule uma ngaze zife nje iy'nkomo ziphelele esibayeni yabo into kanjalo. Xa okay let's say xa nihleli nobayi-2 akasathethi into ngami okanye ayisekho into ethethisayo ngami nje ngegama lami. Asaze sifike esigabeni esikanjalo yabo. But if ke ngoku mna nisamthanda nangona sihlukene nje what if nisamthanda? Lo mbuzo yabo ntokazi ngingasho ukuthi singawubeka esayidini manje ngoba manje sengihlulekile yabo inhliziyo nje ngoba ayiphakeme ngoba ingithumile nje yathi angizwe kuwena hayi ukuthi ukusuka kumina nje yabo
into esuka ngaphakathi kimi. Manini ngifuna ukubalansisa lana ke mina. Ngoba mina kumele ngisheshe ngikuveze lokuthi na ama-side angiwathathi. Njengoba kithi angeke ngalithatha iside lakho. Nawe Lokhuza Luyanda angeke ngalithatha iside lakho nawe. Yabo. Kodwa kumele ngibe phanenda ngibalansise la. Yabo. So ngifuna ukubalansisa la naye. Ngifuna ke ngibuze la. Wena Luyanda kuko konke lokakushoyo. Okokuqala uzizwa kanjani ngakho lokho akushoyo manje? Like ndiyalahleka, andazi uba ngizothi ndiziva kanjani because bengingayilindelanga lento kuye. Alright. Because ndiyayazi uba ngumuntu ichomi ye-ex yami. Alright. Number 2. Unamuntu osanana njengamanje. Ngaselo kwahlukana nenkabule enye. Kekho endithanda naye ngoku. Bosa check. Nje isitila ke bencheka nje bengisapholisa ingqondo yabo. Pholisa nje ingqondo. Ngoba ukuthi ijongela iziletha kuwena ke ijongo obungalindele nasi. Bengalindelanga ngeke uthi ba umphendule ngokumuntu ba nami ndiyakuthanda okanye mana ungekho yabo. Mana kanti konke evukayo. Sendiyatsho umzekelo uba umzekelo ne. Alright, okay. Awunothi uba umuntu uyamthanda usekwingcinga and awunothi uba ikhona into engalunga phakathi kwenu usekwingcinga ezithizeni eseyiwesi iphathi leyo ba ngichomi ye-ex yami. Yabo. Kona ubona qhawula kithi lokhu ozokuveza la kuLuyanda kunginika futhi imiqondo emibili ukuthi kusangenza ukuthi uyamthanda ngothando olushoyo wena, kepha futhi kusangenza ukuthi ena mhlambe yinto enixoxile neqhawulela umngane wakho ukuthi ena manje njengoba sekuphumile yena sekumele kungene wena. Yabo. Hayi kanti impotha hayi akukho kanjani into esuka kumina ngaphakathi enhlizweni nje inhliziyo ngizumekile ngento ukuthi ngimpohlele lento engilimazayo nje ngisho ebusuku ngilele. Yabo. Manje ngithi angikhiphe khona kuzokukhuluma nami. Yabo. Ngiyazi ukuthi Luyanda into engalindelekile lena ukuthi vele uvume ngoba into enzima kodwa ithuba mwanginikeza lona ngiphatha kahle intokazi uthi ngiyogeza. Kuthiwa uthando luhle, kepha futhi into eyinkinga noma embi ngothando indlela uthando liqhamuka ngayo. So njengamanje uthando liqhamuka la luqhamuka ngendlela engathi isinxele noma indlela engathi isibhicongo o isikhihli ngoba nakho luqhanyumuka nobhuti ngapha owumngani we-ex kasisi ngapha. Yabo. Kodwa ke siswami lezi ndaba lezi ubafu uyakuthanda mayesho uthi uyakuthanda nginayisho uthi uyakuthanda mayesho. So mase kuthiwe ke manje lento le layisho la ifika endlebeni zize ex yakho ucabange ngazizwa kanjani ex yakho ngaye nangawe? Qale ngesayidi lakhe angaziva kabuhlungu because I think ngumuntu ebembalisela yonke into eyenzekalayo phakathi kwami naye, njengoba naye uba bekuthiwa unomuntu ancumisana naye uyayishera into nechomi yakhe. So in my side uba uthiwe okay siyavumelana ngalento esivumelana ngayo ngoku kuye uba angayiva ingabuhlungu. Okanye undithembile ndingatsho kanjalo uba maybe ngumuntu ondithembile uba anojola estrateni sakhe anojola nechomi yakhe. Alright. Bafo ngizokubuza lo mbuzo lo and futhi hayi bafo
Ngizongixolela ukuthi ngizobuza ukuthi seke waxoxela umngane wakho ngezindaba zakhe zasekamereni nolokhuzana. Hayi lutho mfowethu. Akaze akuxoxela. Asizixoxe izinto ezikanjalo ngoba into ehlangene naye nomuntu wakhe ngaleso sikhathi. Sixoxa izinto ezihlangene ngathi yabo. Izinto esizenzayo personally zethu ezabafowethu. Konke engifuna ukuyithola la unaqhawe lami ukuthi ukumthanda uqale nini ukubona ukuthi uyamthanda. Umthanda ngingasho ukuthi ayikade mfowethu. Kuyikona ukuthi Wamthandisa kanjani nomngane wakho? ngamthanda esathandana naye. Yebeni bo. Kuyikona ukuthi yabo ngangibekezele nje ngoba manje yayingidla lento kuze kufike lesikhathi sengiyabona ukuthi ayiyonakala manje sengilimele ngempela. Angithi Mana-ke ngeke bafu. Wena bafu uyilento abathi ngesingisi yini le u-fake friend wena kahle. Akwazi bafu ukuthi na ube nama feelings uma uthi uthanda umuntu womngane wakho. Kanjani uthanda umuntu womngane wakho kanjani? Noma ngifuna sijikise kanje. Siyasibhekise ngakuwena. Let's say umngane wakho wenza lento yenza njengamanje yokuthi alande ex yakhe azoyitshena phambi kwakho ukuthi ayithanda. Ungazizwa kanjani wena? Ngizwa ukuthi phela umuntu inhliziyo ngabe ihola. Into engaba Iyazihola. Iyazihola yona, iyaziphakela futhi apha. Ngivumele uba ngitshena bona le yakhe inhliziyo ikuphakela ebhodini errong. Ngasho ukuthi hayi ngisho ingolele endaweni errong kodwa ngeke ijike lapho ngoba iyona lento engibhekayo yona. Okay. Kuthiwa na umngane wami uyakwenza lokho. Ngangiphatheka isikhathi esincane ngoba nenhliziyo iyona imholayo entweni kanjalo kodwa ngasho ukuthi yena intokazi loyanda nje ngathi ngingakunika ukucabangisisa nje lento. Akusiyona indawo yami ukujaja into ofika nayo noma ukujaja impendulo ezofika nayo uLuyanda. Kepha ngifisa ukuthi masisuka la ngifuna ukubuze ikhona isolution noma isisombululo salento le. Ukuthi sosimisa kanjani, ngizomisa kanjani. Njengoba esithi banganika isikhathi sokucinga. Angeke siyazi ba ndizocinga nipheleliphi. Man, Xa ndicinga ndizobe ngicingela ama-side oyi-2. Manake. Uzocabanga futhi. Ndizoyicabanga lento ayithethayo uba Ukuthi uyakuthanda noma nokuthi unomthanda noma uyamthanda lokho okucabanga. ya ndingatsho kanjalo because Alright. ndizocingela ama-side wonke uba xa ndinothi mna ndiyamthanda okanye xa ndinothi masizame into esizamayo lowana uzosifila njani. Hayi. Yabona babukeli bami lapha emakhaya. Bakhona ngesibhicongo. Into nje isikhihli. Inyakanyaka inkosi impala nje. Ngoba madoda. Usizi ukuthi uzocabanga. And uthi mecabanga uzocabangela amaside omabili. Kodwa mina ngicela ukumphikisa. Ucabangela yena yedwa. Ukube cabangela amaside omabili ubezothi lesicelo esifika la akasamukeli futhi akanaso isikhathi sokucabanga into egunya la. Kodwa ke akusiyona indawo yami ukujaja ubenzalani nokuthi bazogcina bepheni kanjani. Mina nje engizokucela ukuthi konke abakwakhayo kube ukuthi akuhambisani nenkanuko ngoba uthando lwenkanuko liphela kabuhlungu. Okwamanje ngizoyivala la. Engizocela iyodwa kunene ukuthi nanga umbuzo enginawo uthi ngabe lenkulumo ekhulunywa la bawucabanga emasayidini ngoba nakubenzela thina noma kusazobe iqwe iqwa. Kodwa konke lokho sokubona lapha kuma comment section. Ningakhohlwa ukulike, subscribe, ushare. Igama lami
nguthina isibongo kwaDlamini wathina thina Simple Best. Ngiyanithanda ngothando lwami nodali. Peace and love. Kule ntetho endigqiba uyithetha ayindiphathanga kakuhle kwelinye iside because ndishelwa yitshomi ye-ex yam and ebeyazi uba siyathandana, so andinayo impendulo yakhe kwangoku, but then ndiphoxekile because bendimthembile. Even ndifika behleli bonke, ndifike nam ndibe free, bendingayazi uba senama-feelings oba anganxelela uba urhalela ujola nam okanye ufuna uthandana nam. So nje emcabangweni wam ndizayicinga uba ndingathini because andiyazi ndilost uba ndingathini xa ndixelelwa ngumntu like ebendivana naye ndiskimana xa ifika ndihleli nomntu wam afike ahlale siskime sonke so.